Uyabona lento yakho yokuhamba urekhoda kuzona zonke le itudo ihlaza mina. Hawu kanjani manje Thandeka? Thandeka uyazazi ukuthi awukwazi ukucula. Uthi bathini kulezi itudo ezinye? Ufuna babone ukuthi mina ngirekhodisa umsanga noma artist? Wasuyibeka kabuhlungu kodwa manje mama. Thandeka uvese awukwazi ukucula. Usukubona manje lokho? Abantu bazoze babone ukuthi mina ngirekhodisa amahlathi ama-artist. Ngiyaxolisa mama ngirekhode ngephutha kulesa studio. Akusiza ukukhuluma nawe vese Thandeka. Yazi ukuthi ngicela vese sihlukane. Awukwazi ukuyenza lento Thandeka. Sengiyenzile. Hayibo. Sungaqhubeka kurekhode khona ngifuna ukuba inhlekisa mina. Thandeka uyangishiya ngempela? Yo, angazi ngane ibhadi. Hey angihambe. Hayibo. Imancane Thandeka. Ngiya-understand mama ukuthi udiniwe. But bengicela ungiphushise before uhambe. Ngisakufuneli khona lokho ke. Hawu mama uyazi nje kodwa uthi imoto iyaphushwa ngiyacela nje. Just before uhambe okugcina. Ngizobenza ubuntu ngikusize. Ngiyacela mama. Benza ubuntu. Ngiyacela. Phusha mama. Oh! Hayi ngiyabonga. Bye bye.